Ngiyathemba ukuthi kwama-video adlule ulwazi lwakho lwama-derivative luthe ukwongezeka. Usuyakwazi ukuzenzela nawe. Asiqhubeke-ke ngeyokugcina i-presentation yama-derivatives sibone. Asithi ngino f of x equals x squared. Umshini wami lokwenza futhi lento yokufreeza kungixolela. Awuthi ngizame futhi ngithatha ipeni lami sibo. Slope nakho. Slope of f of x equals x squared. Slope at x equals 3 asithi. Yeah. Sesizodweba-ke i-plane yethu nansi i-x axis yethu nansi i-y axis yethu. Sidwebe slope sethu nasi. Na i-curve yethu esizobheka islope sayo la u-x u3 khona. Nakho ke la u-x u3 khona equals 3. X equals 3 nakho. Lana ke ku-y kuzoba u9 ngoba x squared asisebenza ngawo 3 squared uba 3 times 3 u9. Yeah. So ama-coordinates ethu ala no3, 9. Bese la eceleni kuwa x equals 3 kuzoba u3 plus h ngoba simove ka h asithi ukuthi sifike la sikhona. Ebese ke 3 times h squared ngoba sisebenza ngo-x squared. 3 times h squared. 3 plus nxase 3 plus h, 3 plus h squared ama-coordinates ethu. 3 plus h squared. Nanka-ke ama-point ethu amabili ale graph ale curve yethu lena la sifuna khona ukuthola islope sethu. Uloku freezer futhi umshini. Asiqhubeke kodwa. Asithi ke 3 u3 plus h squared uba 3 plus h squared minus 9 ulo 9 ola. Bese sithi over 3 plus h minus 3. Yabo. Bese yabona sila ngenzansi u3 nalo negative 3 bazokhanselana. La phezulu sizothi ke 3 plus h uma su x squared uma su x 9 plus 6h plus h squared minus 9 over 3 plus h minus 3. 3 plus h minus 3 o3 bayakhanselana sisale no-h lapha ngenzansi. La phezulu siyabona ukuthi o9 nakhona bazokhanselana. So sala nobani? Sibhalela phezulu ngoba ngathi isikhala siyasiphelela. Sizosala nobani? Sizosala no pen lami 6h plus h squared. 6h plus h squared over h. 6h over h. 6h plus h squared over h. Ebese ke sidivide ngo-h ngaphezulu nangenzansi sisale no-6 plus h squared. Ila ngothathe khona ke lo-6 plus h squared ngidivide ngo-h komabili naphezulu nangenzansi. Nansi ku-slope sa f of x equals x squared. I-limit uma u-x u-h sengijwayele u-x u-h u-approacha u0. Limit yethu u6. Limit yethu u6. U6 ilimit yethu. Nansi i-second line yethu esivezelayo ukuthi ngempela ilimit yethu 6. Yabo ukuthi
masibuku change in y wethu lo mugqa lo yela ngudwebele no change in x ukuthi u6 ngempela ilimit yethu nonso ke i-derivative i-limited derivative yale curve besisebenza ngayo la u-x squared uma u-x u3 le limit njalo i-apply uma u-x wethu u-equal to 3 angithi sure njalo slope at x equals to 3 ungadideki asiqhubeke-ke sizothi manje f of x equals x squared asidwebe ngiyathemba ipeni lami lisabhala nakho-ke limit uma u-h u-approacha u-0 uma u-h usondela ku-0 ka-f of x plus h minus f of x over h now h will approach to 0 ka f of x plus h minus f of x konke over h. Sifuna limit uma h usondela u-approacha u-0 ka x squared njalo futhi asiqhubeke-ke ngokudweba elokhuzana yethu sibona ebese-ke lokhu kusinika equal to f prime x yabo f prime x limit uma h u-approacha u-0 ka asifaka lo substitute kulo x squared wethu sizothi x plus h squared lo ngoba siphela ulo x squared angithi sithe f of x uma x squared minus x squared over h bese sithola ilimit uma h u-approacha u-0 uma h usondela ku-0 ka x squared plus 2hx noma 2xh xh umehluka wukho plus h squared minus x squared konke over h sizophinde sidivide u-h ku-mabili amacele ebese siyabona ngaphezulu nangenzansi ebese siyabona ukuthi o-x squared laphaya nalo negative x squared bazominazana noma bazokhanselana ebese sisala nokuthi ilimit uma u-h u-approacha usondela ku-0 u-2 x plus h loko sinika u-2x yabona ukuthi la OH basusanile ngoba sithe siya divide ngo-h ngaphezulu nangenzansi basusana ke ko-h kwasala u-2x yabona ukuthi u-f prime x ke wethu lo kade suxazulula khona la u-2x ngakho uma substitute inumber ku-f of x ngeke sithole umphumela ofanayo naku-f prime x 16,256 ka-x ngithi ngoba sizothi 4 squared u-16 bese-ke sithi slope sethu u-32 bese 32 times 2 64 lokho kusitshela ukuthi ka-f prime x singaphuma neslope asiwu-64 kodwa ka-f of x sithole 32